South Africa sabingelwa kuphi nakuphi khona ngeendawo nibingelwa kwaUthuleleni sivela kwinhlangano yeThuleleni igama kaBhuduza ngaMkhwanazi. Ingabe ubunalo yini ulwazi lokuthi mhlambe mangabe njengoba uwumsebenzi noma mhlambe onakho oyibekela khona ngabe mhlambe ke amafa noma ngabe yini ubekele uthandiweyo bakho okuwukuthi ke mangabe mhlambe sekufika isikhathi sokuthi ke uyadlula emhlabeni ingabe ubani uyosale akwazi ukuthi ke acazele labo okade ubasebenzela nobashiyele izinto zabo futhi ba benefit ngalokho osuke ubashiyele khona emhlabeni. Ingabe ke wena ke osukusela ngabe mhlambe umzali noma mhlambe umntwana ungabe uyawazi namalungelo akho ukuthi ke uma bengasekho abazali bami noma singasekho isandla sami ukuze ngikwazi ukuaccessa izinto zakhe angishiyele zona noma ishiyile emhlabeni yipi indlela ongamele ngenze ngayo ukuze ngingagcini sengikhwabaniseka. Inkinga ke lebhekene nabantu abaningi abangabi nalo ulwazi lokuthi uma ngabe sekufika isikhathi esinjengalesi yikuphi okufuneke bakwenze. Namhlanje ke nginomama la engenze kubaveze ebusweni ngicela ukuthi sibafihle nje ukubavikela ngoba nabo bayayisabela impilo yabo. Kwashona ke uthandiweyo wabo bonke ke banezingane naye bawu4 bebonke kodwa ke omunye uthi akaphilileka akekho kukhona nonkosikazi amongst bona. Unfortunately ke babefika kaMaster bathola ukuthi ke imali noma izinto ezishiwo umufi ziweta imali engala 2 million ngaleyo ndlela kufanele bathola ummeli ukuthi bayamthola nani kummeli ke nama ngazi ngizozwa ngabo ngoba naba sebethe nje iqathatha la kaThuleleni bafika la kade bekhala sengibathu sengishiya inyembezi la kade bekhala la bengibukusa nabantu la ungathi isithembu sami ngithi yebo ngithi mina nazokhayela mina manje bathi nyabasangiye kuThuleleni naba bakhona la sanibonana niyaphila aze nayo bathi ngajabula umoya senihleka ke manje siqale ngobani siqale ngawo makoti sawubona uyaphila ke sisi Ngiyaphila. Ngiyaphila dadewethu. Kwenze njani? Sidinga usizo lika babuThuleleni ukuthi asilekelele seside isikhathi sidlala ummeli kahle kahle. Saloku sakwashona ubaba weyingane 2022 2023 sase ngiyasukuma ngiqoqa osisi uma beyingane ukuthi sihlangane siyobheka ukuthi yini esele ekhona ngoba nganginayo nisho ukuthi khona okwakade kusebhenki so sahlangana ke saqoqa yonke information efunakalayo saya kaMaster masifika kaMaster basebethi ke asiye ebank uyocheck ukuthi imalini sabuya naso statement sasebhenki sasiletha kaMaster basenzele iletter of authority basebesibuza ukuthi ukhona yini ummeli esinaye ngokuthi ke sasingenamuntu esasimcabanga lesimaziyo sase siyahlangana sihlalisa amakhanda ukuthi ukhona nomaziyo mhlawumbe ummeli ongase asisize ake engekho ke phakathi kwethu onolwazi ukuthi mhlawumbe sidinga kommeli kanjani. Sisamile nje kanjalo bese sicelwa usiso kade sisiza ngaphakathi athi asingene nanku umuntu okuyena obhekelene nalento esoyibhalisa. Ayesibuzane ukuthi bafethe senze njani ngoba ke vele nesikhathi sihamba abanye basuka kude kakhulu besiza beza la eThekwini so sasisithi ake silalele ukuthi uzosichazela sithini. Angasichazele nento etheni eningi athi asingene emotweni siya ema-office akhe lepha eLukhuzeni Westville. Basifike Westville ke afike sesichazela ukuthi kuzosetshenzwa kanjani asibhalise. Phethe yonke into angifuna maka yonke into ayiphelele ayikho into ayishoda kukona konke into esikuphethe konke okuphelele sabhalisa ke then ke kwaqhubeka isikhathi kungathi ayisisafonelana zonke into sasi-update ukuthi kuhamba kanjani kodwa ekubhaliseni kwethu akho phepha esabuya nalo mhlambe likhombisa ukuthi sibhalisile even ama-copies ezinto esasiyiphethe mhlambe letter of authority icopy yakhona mhlambe yonke leyo nto nje kanjalo abekho ama-copy asinikeza yona sabuya ke sahlala ngokuthi vele asinalo ulwazi jabuliso ukuthi uyasifonela si-update hayi sesimama la ayikwaqala kwashintsha I think 2024 yes esiqala ke sesifonelile sesitshela ukuthi uFNB useyidedelile imali isingakubona hayi kwaqala ke usisi washintsha sesiyafona manje ke kuphela mhlawumbe iviki singamtholanga sishiya umlayezo uma ifika manje nimtshela sifonele kuthiwe okay liphela isonto liphele elilandelayo size sicela appointment siye khona masifika khona sometimes singamtholi sifike sizo omunye somfica khona edeskini asisize sihlale lizishona ilanga leso sekuyena sibhalisekena namanje simtholi. Ayike sibuyele ke siloku senze njalo okay bayisengenele ke imali kuba ukuthi ke babe sibuyasibuza useyafuna nama advance okay ke akekho umuntu ongayidinga imali sixakekile sawacela lo ma advance basinikeza banika malini basinikeza o50 so4 sonke okay then after that ke ayikuyingathi ngicathi lapho kwaqala khona nje ukungabe kusaqhumana ke kahle ngoba ifoni aqala sinikeza inamba yayo sasikwazi ukukhuluma naye kuWhatsApp
After that wathi ifoni isifile ayisakwazi ukusebenza, iscreen sesiblank, asakwazi ukubona ukuthi kwaTap. Okay, athi singamfonela efonini yakhe because ifoni yakhe personal asikwazi ukuthi manje sikhuluma umsebenzi simfonele ifoni yaso fone office. Ayike office ke idwala ke shem akathola khona. Masifona ukaMaster uyeza late, sifone emini sizeshintshane sithatha ama-10 bafethu uma uthola ithuba nekuseni uzofona omunye ekuseni afona omunye emini omunye ntambama lutho abo into edala ukuthi sisukume kakhulu ke manje because October last year October last year wasinikeza 20,000 esinikezela ukuthi ingane ngoDecember kube khona ezikutholayo 50,000. yebo wathi ke ingane ke fanele zikwazi ukuthola into yakhe isimusi. Okay, it's fine. Esethe ngethemba lokuthi nginika le mali ngoba vele ngoJanuary sesosayinela ukuthi imali siyaphuma. Okay ke ayiphela uJanuary uDecember ke imali phela vele yasebenza. Then January ke ngithele sasesimfonela asisamtholanga up until today. Ingakho sesiza ake sisukumeni ke sifuna olunye usizo because sake saya eLPC safike sayikhubeka lento labamfonela wathi Thembisa ukuthi each and every month uzosifonela us update ukuthi kuqhubekani ngoba into eyidalise eLPC it's because wayethi kune query evukile kaMaster masibuza imalana nani akafuni ukusichazela into straight ukuthi iquery eyani. Up until lesikhathi ngifonela ngoOctober ethi iquery kwakwe Willy kwabethola icopy original weWilly ungekho kwifile kodwa isitholakele yonke into isiphelele. Kodwa ke manje ngaze bewashintshana asisamtholi ngisho sishiya imessage icela imtshela sifonele asimtholi asotholi umuntu nje athendayo ke kuze kuzobe manje kusukela ngoJanuary kuze manje sathola umuntu so sicela ukuthi bandla sisizakale Thembi bamthuleni zokwazi ukuthi usincedise la singase sincediseke khona. Okay sisi wazama sawubona Sawubona njani? ngiyaphila mina ngathi nakuPaul nawe nengane nobaba. Yebo nginengane. Ingane. Baba ingane ineminyaka ewu20 this year. Okay, ngathina kuPaul. Ukuphawula njengakuphawula njengoba size la ngoba Buthuleleni sisacela sisize kule nkinga esibhekene nayo yalommeli esamtholayo. Ngoba into esibukayo lommeli udlala ngathi ayikho into elungayo asimthole emafonini. Nje kunzima nje konke. Sicela ukuthi uBabuthuleleni asisize ngendlela angasisiza ngayo sikwazi ukuthi sinakekele izingane zethu isenkingeni kumanje ngoba ngisho nje ukuthi yami no20 iqedile isikole ihleli kodwa inemali yayo ayishiyelo babwayo ayikwazi kwenza lutho ngenxa ukuthi amandla awekho asinawo amandla. Yebo. Sawubona? Yebo sawubona. Hawu ngajabula kubona uhleka ke yebo. Wena lithini lakho Paul sesikwenzakalani? Nami bengicela ukuthi nababuthuleleni asisize ngoba sesihlulekile sesifone esikhathi eside. Uma sifona asitholi umuntu lapha umuntu osedeskini masifone wathi ena uzofika ngo10 noNtobeka sibuye sifone ngo10 noNtobeka akekho. Kunomunye ke umama uadmin bebejwayele ukusixhumanisa naye masikade sifonile. Sukela nje ngoba ku-March April ngoba ku-April lo mama samtholi masifona nje sithola lo mfana athi ngiyanifaka ofisini la lo mama akasayibambi ingcingo zethu kanti kunesikhathi ade sikhuluma nabo sikhuluma indaba yemali baze basitshela ukuthi ena bacela sibalinde ngoba sibasebenzisa kabi uma ngabe sifuna imali yezingane bathi sibasebenzisa kabi bakwazi ukusebenza uma ngabe thina njalo sizidele sifuna imali. Siyacela ukusizakala. Wanamhlanje nje kade ngifonile ekseni ngiza ngapha wathi umfana akafiki ummeli wathi uzongikhulumisa naye ngo10. Ngafona ngo10 ngabuza appointment wathi abakamtsheni. Ngaphinde ngafona futhi ugcine ethe nje bazobuyela kithi. Okay. Imali siyonke le eyaphuma eqoqwa kaMaster eLight State. Imali kaMaster 1.8 million. Leyo kummeli. Yebo. Okay. Leni ngasayitholi manje. Yebo. Manje into ebuhlungu nje ukuthi akangcothi uyabamba i-call kube khona kushoyo manje usethuli ukusenza ukuthi ngempela sigcine sesisola ukuthi ayi mhlambe shuthi imali ngoba last time siye khona
umama esafike sakhuluma naye wafika wathi kuthina musani phela ukusiqina ngendaba zemali imali egcineni ugcina niyitholile kodwa musani ukusiqina silindeni niyozwa ngathi mhla sesithi imali ikhona hawu sabuza kanti imali ithi yobe kusikhona kube kunjani nawe wathi naye ngisho ukuthi lingasiqiniswa nifone masengithukuza nizosayinela imali so lokho kusinika isithombe sokuthi kahle kahle imali yethu bayethatha bese beyenzale kubathiwa isigcino siyoyithola shuthi ayikho kubona isabambeke phi ngoba phela bisambe sithethe imali iphumile sazi lokuthi imali kubona mase bethi isigcino siyoyithola isibambeke phi manje ngoba phela fanele ngabe yenza umsebenzi ingane zihleli aboseka ngikhulume nje nabo mabengane siyakhuluma nabo ukuthi hayibo yazi la ingane ngishode ukuthi ngishotele kodwa manje abakwazi ukuthola imali kodwa ikhona ukuthi asihlanganeni njengoba bacela ukuthi asihlanganeni ngiyobabhaliselela abantwana ngangenzela kona ukuthi one day kungabe ukuthi leyo ntombazana egani uba weyingane wahamba nemali wangaziphi ingane asihlanganeni sizokubhalisana okukhona sihlukaniselaneni sibone ukuthi nibambaphi kuphela la kuphela khona kodwa manje sesithola ukuthi asayitholi kona ke lokho ke sasibenzile. Okay, so anizange akuyena ummelweni lo ummeli namphiwa kaMaster kwathiwa nanga umuntu onganisisi ummeli akuyena owethu sasingamazi sathi sisamile nje sihlanganisa amakhanda ukuthi ummeli somthathaphi sabizwa usisi wakhona kaMaster osebenza khona lo owayekade sitshela ukuthi njengoba le mali ingaka ngeke akwazi ukusiza bona bagcina ukusiza umuntu onemali ethi 250,000 bese ngaphezulu abakwazi ukumsiza wasibiza yena wathi nanga ummeli ozokwazi ukuthi anisize odila nalezo zinto. Sathi sisamile kanjalo kwaqhamuka imoto yayima kwakuthiwa singene emotweni sihambe sema office apha. Nafike nasana the first day niqala kubabona labantu laba njalo. Ngenkathi sifika lapha uma ngikhumbula kahle akukho la okunama signature khona ethu. Esasayina phansi. Nayi. Wena makoti ngicabanga ukuthi into engibizela ukuthi ngiyisayine mina wathi ngizosayinela ukuthi uma kune njengoba bengibekela ukuthi imina execute bangabe khona oqhamukayo imina engizobhala njengomuntu okuyena ozokwamukela izinto abazobe bezisho bese ngidlulisela kwabani ngathi ngayisa iloko kuphela engakusayine ngikukhumbulayo other than that shame angifuqa amanga ngoba konke sekwenzakalile akukho la sisayine khona ngoba even in lesikhathi ngoba kethu phela kunama advert ayaphume ngento zikamufi akho advert siyaziyo sayibona beyokuqala eyasephepheni even kwesibili yase enkantolo asiyazi sezo sokuthiwa ama advert asephelile asazi ukuthi ku advertise uma kuthi theni kuba nokuthi ibhala kanjani kwalo advert asibonanga siyazi ngokuthi kuliphi iphepha asazi. Okay, selilonke nizothini ke kuthweni ukuzwa ngokuvunana kwenu? Akakasivundululela imali yethu ukuthi ibanjwe phi. Into sicela nje futhuleleni sicela sisize sitholele imali yezingane. Sikwazi ukuthi izingane zethu ziqhubeke nempilo njengezinye izingane kwazi ukuthi nazo zifunde njengezinye izingane seyiqedile isikole ikwazi ukuqhubeka nemfundo. Iphele la iphela khona ngoba phela vele iyophela kodwa ayingabanjwa imali yezingane isikhona ayiphume ke phela iyenze ifanele ikwenze nathi akuphelelanga it's fine kodwa ingane azenzelwe into ngemali evele ifanele kuzona izingane. Okay, South Africa iboke omama beingane labo njengoba nizwa nje inkinga ababhekene nayo ke njengoba ngibuza ukuthi eqaleni ungabe unalo nolwazi lokuthi njengoba nihleli nomndeni noma nihleli mhlawumbe niyizithandani nibambisene ukuthi mangabe omunye wenu sedlule emhlabeni nezinto ukuze nikwazi ukuthi izinto zakhe zikwazi ukufinyelela kunina ngendlela esemthethweni zingaduki ngokuhamba kwendlela ngoba phela bakhona abantu laba abasizakala ngezimo ezinjengalezo engabe kuphi ningakwenza ukuze nikwazi ukuvikeleka. Therefore ke bathi komama bahamba baya kaMaster ukuthi phela kwakuthiwa kufanele baye kaMaster High Court ukuze bezokwazi ukuthi bathole letter of authority kwafike kwathiwa imali ke inkulu ingangokola ko 2 million kufanele bathole ummeli babuzwa ukuthi banayo ummeli bathi abanayo ummeli kwase kuvela umuntu ongaphakathi omsebenzi wakaMaster ukuthi ukhona ummeli angabaxhumanisa naye yena wabaxhumanisa ke ngokusho kwabo kwase kufika imoto izobathatha khona same day shonisa ema-office athile ke bayosayina ke njengoba ke sekuhambe kwahamba ke kwaze kwafika njengamanje imali abayitholi sebeze kuthina ke kathweleni kade bekhala bathe bekhala befika la ngithi abo badabukisa into engiyenzileke nginabo la because thina sibona olaqhasha thina kanza kwethu sikathweleni nje ukuthi umuntu siyesizwe isikhalo sakhe mangabe efika kuthina bese sikwazi ukuthi simlekele ke sicathule naye ukuze akwazi ukuthi ke
lelive asuke ekhala ngawo limhlabile likwazi ukubanguleka. Sengenza ama-calls-ke la phambi kwabo sinabo report imetha-ke ke-LPC-ke bakhulumileke no-chairperson-ke okhona la kwi-province kwa-LPC uyazi-ke ukuthi utheni kubona bona bayazi ukuthi utheni kubona therefore isiphi isithembu bafanele basithathe nanokuthi-ke okunye okudiscoviwe noma singeke sikuveze njengamanje la ngithi abangithandi kuvela okudiscoviwe nge-office leli abakhala ngalo because phela likhona i-office lelo firm okuyilona ekade behamba kulona bahanjiswa kulona beyokwazi ukuthi kuthiwa nakho-ke la enzisizwa khona ukuthi bathole ukuthini. Kodwa-ke ukuqinisekisa lokho bosisi ikholi nizwile angithi? Yeah. Utheni usisi emnikhumelayo? Uthe usisi lo muntu esithi ummeli akaveli njengommeli. Lokho. Cha bakithi uthe isinqumo njengamanje ufuna isithathe siphi? Sambe siyofaka i-complaint kwa-LPC. Thank you. Angithi mina okwami njengamanje kuzoba assista kulokho ukuthi ngibathathe ngibase lapha e-LPC bafike balontshe i-complaint officially therefore ukuze izokwazi ukuthi-ke i-LPC ikwazi ukuthi-ke yenze i-follow up ukuthi ithola ama-answers ukuthi iphi imali yezingane ezayishiye lo baba wazo. Once kwangena i-reference number-ke therefore-ke thina sibesilekela lapho njengotholeni ukuspeed up imetha yabo ukuthi sithole ukuthi kwenzakalani kanza kwethu ukuze ngempela imali iwele ezandleni ezifanele. Kungakubona bodwa-ke niyazi nibaningi enenkinga njengale nganza kwethu but yikho bengibuza ukuthi ungabe ninalo yini ulwazi esicabanga ukuthi-ke mhlawumbe nathi kuyafuneka ukuthi-ke sibafundise nathi silifuna ulwazi sibuye sizoliletha kubantu ukuze ni-understande njengoba namhlanje nje kulesithathu ngoMsombuluko kuzobe kungcwatshwa ngesonto khona kade bengcwaba ngesonto elidlule nangesonto elilandele elidlule nabo kumanje Nkosi yami abazi bezwa kuthiwa abayeka master nabo bazohamba bayeka master bafike mhlambe nabo bangena emgodini onjengalo usungene bona but-ke vulana amehlo kanza kwethu kubuhlungu noma kuwumuntu omnyama wakithi ophinda adlale ngabantu abamnyama. Asikwazi ukudlala belungu sidlala amabhunu sizodlala amandiya bafethu bese kuba abantu-ke manje bedlala ngabantu abamnyama cha bafethu kwameni kanza kwethu kwameni imali ey'ngane nje ayikwazi ukuthi-ke iwele ey'nganeni kanza kwethu yabo uba wazi uyisebenzela iy'ngane wazishiyela naleli nithini mnewethu naleli nithini la oh cha ngisiza nako umfethu ecosha amathini ngapha yabo sengiyabona ukuthi yabo leyo sinawona uyayicoshela amathini nali ithini la ngaphakathi mfethu akayicoshele cha South Africa ilokho-ke besingakho bo dadewethu wayenithanda ngeqiniso babuye ngane zenu ney'ngane zenu uyayithanda ngeqiniso. Sibonile emveni kokuhamba kwakhe ukuthi hayi iy'ngane zakhe beyithanda. Animithiswanga nje usikhuthini. Nanokuthi-ke futhi kwaba nenhlahla ukuthi athole unkosikazi onjengalo owamtholayo owaziyo ukuthi uma ngabe umyeni wakhe sehambile avundulule iy'ngane zomyeni wakhe azayithola. Siyabonga makoti. Siyabonga. Ngathi bakuphathe kahle emzini. Bakhona bafowabo? Ukhona. Akafunanga ungena? Hayi. Hawu washeshe waphika manje ngisabuza. Washeshe wathi hayi go. Abantu bakuney'ngane nje ngicathi kuphelele. Niney'ngane ey'ngaki nayo? Mina ngibanga nabo abantwana naye. Angibanga naye mina abantwana naye. Abantwana kwakwabosisi. Washeshe wamshiya. Nkosi yami. Dadewethu. Hayi. Uvuse phela umuzi. Efika ehlebo. Ingakho-ke fanele kukhule iy'ngane zami kube yizona ezivusa ikhaya-ke ukuthi ubaba washiya asikhulise izivuse umuzi kababa. Mina-ke into engayenza ngingenwa nje. Yini oyiphile? Akaganwe avuse naye ikhaya lakhe nami nazi iy'ngane azivuse ikhaya lababa wazo kanjalo nje. Nina? Hayi thina kuphasingosho. Othi hayi wena usunomuntu-ke wena? Hayi wena Izohlalelani? hawu Nkosi yami impilo iyaqhubeka life goes on. Mina ngisengishadile. Hawu Nkosi yami iphi ring? Hawu ayikho phela ring sayikhiphi masemadolobheni. Nikhiphela ukuthini bese banibone? Hayi imisebenzi esiyisebenzayo ifuna ama-ring. Umakoti usemncane nje sengayiqhubekela.
Hayi bo usufuna ukhipha umfazi womuntu umsemahlangeni. Hayi, qhubekeni. Masekhulingi manje lento yadlula nje ingane ya right cha ngiyacabanga ukuthi ngibe mhlambe sengikhululekile lokho manje ngibanjwe izinto abona masekalunga lento le ngoba ngempela angifuni iyona into engivele yenza umoya ube buhlungu ngisho ngicabanga hayibo ngisho ukuthi no 10 rand we-airtime fanele ufone usazodlalwa ngawe so nje mase ngalunga lento ngacathi kuningi okuzoba right. Imisebenzi kababa yonke siyenzakele mawuthi niyakhola into njengalezo. Ngoba imila kahle emveni kokuhamba kwakhe angazi ukuthi kubuka sala kodwa ngokuzwa ke mhlawumbe abahlebayo bathi ngase kube khona okuzokwenziwa kwakhe asikwazi ngisho ukufaka uxhaso ngoba phela manje imali ayikho. Imali iphuma contribute uma bengane izingane zi-contribute entweni kababwazi. Iy'nhlelo lezi sihle Ikona lokho bese sikuqalile ukuthi uma ngabe khona okuphumayo kukhona ekhaya ekusho ukuthi kuyenziwa siyofaka sinako manje njengoba kusabambeke kanje asikwazi ukuthi alutho. Asithembe uNkulunkulu naye ubaba lapha ekhona ukuthi akwazi ukuthi azibele ukuthi ke ithukuthuku zakhe zibele ey'nganeni zakhe. Siyabonga. South Africa ilelo ke kanza kwethu naloku usizi labafelokazi niyezwa ihlungu esikanjani esenzakalile yabo yikho ngithi ke bafethu basobhana emakhaya basobhana bafethu ke izwe alikho lihle izwe kukhona abakhela ngamaqhubenye base bathatha isisho basisebenzisa ngempela basiletha kubona ukuthi ngempela sibasebenzele basebenzise ukuthi ke badli ithukuthuku zabantu ngingarefeki le case but le case asazi because isazokwenziwa LPC gcina sithola ama-answers siyophinde sibuye-ke futhi nanabo if sekulungile bazoyibongela bona basho ukuthi nosebesizakalile ke singaziyo ukuthi bangakanani-ke ababhekene nesimo esinjengalezi nabasazobhekana nesimo esinjengalezi because ama-rights abawazi ukuthi kwenzakalani. Cha mina-ke Mduduzi Mkhwanazi egameni lenhlangano Ithuleleni siyanithanda nisale kahle emakhaya.